Ngithanda ukuthi ke ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nenze ethonga before nje ngihlale kodabeni. Cela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngiphethe amathize ethonga, izinto nje okumele uzilindele kulona ke ithonga kulo ke leli week esikulona. Kusazoshuba ke kulona ithonga la kumathiza baveza ukuthi ke ubanele uzovakashela ke lapha usanele and ke uzomtshela ukuthi ke umzimba wakhe akusiwona umzimba wakhe kuphela kodwa ke umzimba wabo and boy2 kumele ke bewushare lo mzimba. Ubanele uzobeke efuna ukuphila emzimbeni wakhe kusanele and la inkinga izoqala khona. So usanele kuzoshintsha even indlela behave ngayo uzobeke sebehavisa okwabanele, even indlela yokugqoka izoshintsha uzobeke segqokisa okwabanele and ke nanothando ke lazama uzobeke senalo. Uzomthanda kakhulu nomndeni okwamagwaza uzomangala ngokushintsha kwakhe kusanele, even nombali ke uzohambe ubikela uMakhumalo ngokushintsha kwakhe kusanele. Ngidlule ngelapha kumndeni wakwaDladla laba veza ukuthi ke umndeni wakwaDladla uzoba ke senkingeni ngenxa yakhe ke lapha uLungelo, njengoba kuLungelo efihleka intombi yakhe lapha uAmahle le efunakalayo. Babeke sebeveza la ukuthi ke induna nomkhandlu ke wendawo bazofuna ke ukuthatha isinqumo esinzima for umndeni wakwaDladla ngenxa ke yesenzo sakhe uLungelo. Aphelalana ke mbukela amathiza lo ithonga, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.